Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla makhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi, sebhizinisi, sezezimali. Angithi usunawo umdonso wemali, uthathe ugeze ngawo. And command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo-11 ebusuku ubone amandla kamoya e-Archangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali. Sithinte ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla ka-Archangel Raziel. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela Babu Wesizwe Babu Jabulile umfana omhleja ekhehla lomlungu siyathoba kakhulu here comes iphasika kazoplanini siyabonga ukuthula kwasho uJesu umhla evuka ethuneni wathi abanike lona lonke lelizwe nifundisa abantu Babu Dokotela siyabingelela kephi na kephi la kufika khona phela Babu Dokotela namhlanje sikhuluma indaba enkulu Babu Dokotela umuthi wesibhamu yeah bande fat bundle singaqhuma isibhamu noma just keep us vesiwe phansi ukubaleka wena ubaleka kwanzima kodwa Dokotela asibe egcineni leyo ngifuna sikhulume ngale yabangani uBabu Dokotela uthi your friends will pollute your mindset ngabe lokhu kusho ukuthini Babu Dokotela Babu Dokotela Babu Wesizwe Babu Jabulile abangani are the best people who can surround them ngabo those abantu nje ikhakhulukazi abangani bakho abekho kwileague yakho you never notice that mina ngikhuluma from experience one of my workers were driving Jeep Evoque mina nginawo umngane obenomsebenzi ohamba driver Jeep Evoque okusho ingane yami ihamba ngemoto ka 2022 model mina nginawo umngane onjalo abekho kwileague yami meaning that mina ngifunda matric bona base primary ilanguage ithayifana yabo manje ngisho ukuthi abangani bakho bazokutshela into wena ongasekho kuyona wena into oyikhulumayo zisingisi isikhathi esiningi yabo wena umngane wakho une challenge ukuthi umhle 15 uhlaya ushanini ku ahol wena une challenge ukuthi lesonto ufuna uholela abasebenzi ube nemali sufficient uholela abasebenzi noma ngabe bawu3 kufanele baholela ufuna baholela umngane wakho yena worried ukuthi umhla 15 ushanini ekwazi ukulungela lento yabo engisho ukuthi ufuna ukunokuthisa lokuthi abekho kwileague yakho abekho kwileague yakho mina mengikhipha istress angisikhiphi ngishivas mina ngose ngihamba ngohlala eOyster Box yabo uhlale phansi ngidle into engithanda ngibuke ulwandle ukhohle into eziningi this is how I chill out umngane wakho ngiyasayivumela noma la ngathi asamzoyiphuza umosha imali u500 ku breakfast angathi hayi uzuma ngeke uyaganga zu bese bamba inkoxa sibamba nje idash leyo exactly yabo engisho ukuthi abangani bakho abekho kwileague yakho cishe ngayisho abangani bakho do you know nje banomona nomngakho nomkami uyakontrola uyakutshela bona abatshela umfazi yeah because ba executor amakhosikazi abo njengomngakho yabo unkosikazi wakhe usebenza ephasi ithi unkosikazi wakho umanage ibusiness yakho into ezingefani kumele umlayela impela lo wakho umanage ibusiness yakho meaning that ufuna nawe kumanage phela yes ufuna kumanage umuthi uyodla yena ufuna ukutshela ukuthi hamba odle sekhasi ngeke umtshela uyodla KFC yabo uzothi hayi baba ngicela uvasana uye Musgrave usekhaseka sokho nogcwala because uyakumanage yabo uyakutshela uyakurula roll through yena umkakho usenze dry clean ayifani lento abangani bakho please lanto ngazi soyenza kanjani but we have to sibe honest to each other abangani bethu abalingani nathi at all we have to be isolated kubona so that sizokwazi ukuthi cool out ingqondo zethu iholiday mina uma ngihlele endlini angihlani unkosikazi endlini angihlani nengane nginendlu ekuthiwa caveman la engihlala khona ngedwa ngithi cool out ngicabanga ikusasa ngicabanga emuva lento engiyenza izolo iyona nizongisa phambili ngingaqhubeka inayo lento bengikhuluma nalabantu iyona yini ekudinga ikhulume uma ngifuna ukusurvive kule situation ekhona I need to be alone hayi ngiyabangani hayi ukuthi ngihlele lapha ngothapha namantombazane no Babu Dokotela Babu Wesizwe bajabula umfana omhleja ekhehla lomzulu amancengisi umfana ongayisoli futhi ongaxolisi nakancane siyabonga kakhulu Babu Dokotela as a businessman the mentor the father someone with clients would you advise anyone
ukuthi ama clients akhe aphinde ababangani bakhe oshomi bakhe aphuze bathi shaya indawo Oh my goodness. shaya indawo Babu Dokotela babesizwe bajabulile mfana udlele ekhehla lomlungu. Siyabonga kakhulu umbuzo wakho ubalekile because awukho kumina but usekutheni njengabantu bendabuko. yes Ama client ethu number 1 that is very important azingane zethu ezilethwe yithongo. You can never be a friend with your children. yeah Ingane zethongo lezi awukwazi ukuba abangani nabo. Because those ingane zesethongweni balethwe yithongo kuwena. Then ilimit yabo ilapha yana ethongweni kuphela. give and take Iliyonto nje and then umusu usumsize kuloko adlule phambi ungathathi ngisho inamba yakhe ngoba ekugcineni lenyanga obuze kuyona iyakufonela ibuza ukuthi kuhamba kanjani kulanduko usho ukuthi hayi kanje athi hayi ukuthi ngihamba ngiye Tanzania kodwa ngoyilanda enzima kakhulu uma ebuye uyakufona uqamba amanga udodakazi ayi Tanzania ngisho passport akazi nje ayi Tanzania bengakana ngisho passport usethi ilande lento yabiza lento ngenziwe ngizoyinika labantu nemali kuphela ngo 50,000 hayi phatha noma u10 uzoyithatha yabona umuntu usiyakusebenza kalondlela angiyithathi inamba yeclient nali client angiliniki inamba yami lisebenza leyo umsebenzi yase call center likhulume ligcine lapho hayi ukuthi nami ngoba sifuna kube nale demarcation le seamless Babu Dokotela bakwesizwe bajabule siyabonga sibakho nodokotela uthi ke ubaba udokotela waza nezinkukhu ezisithupha sizezani ke kwezithupha dokotela ongitholelo la mthutha aba u3 hayi lezi nkukhu lezi ezibizayo lezi yeah tholo la mthutha aba u3 musu ngitholela iqhude limhlophe uthola iqhude libovu uthola iqhude limpakele unikezelo lento alright uthatha into yokuphila uthatha into ngeke uzoyisole ngayo lento othi uyayifuna uzoyithola because uma kuukuthi abantu bane cancer eyihlupheko we have to use yonke into to fight cancer. Department of Oncology mihluleka ukubulala icancer ipoverty kwen try something else because icancer inhlupheko it's a cancer emndenini yethu. yes Believe you me, it's a cancer emndenini yethu. Even isimashe bese nayo izolo ibasiza kanti kukhulu abantu abahlupheka ngoba bebe nento akade bezoyenza abanye. Kunokuhlala kanje lokushini basani bagcwala umgaqo abangahlanzeli lutho nalento abanye amakhulunywa ngephara nelo shedding lihlangana naphi iphana nelo shedding. Ngoba ikilo shedding phansi kwebridge. ayikho Babu Dokotela bawesizwe uthi thola lezi zinto ngikhiphe lenhlupheko siyabonga. siyabonga kakhulu baba udokotela but dokotela sometimes yazi ukuthi into inerve ukhulume into engazibeki which is very true. Baba udokotela uke wakhuluma nomuntu ukuthi uyasebenza ingane yakho kodwa ke isebenza kwithil esitolo thizeni idayisela amadoda ama-condom idayisela amadoda ama-gel okwenza ucansi. Baba Dokotela awuphinde ukhulumeke manje nalamadoda noma nabazali. Babu Dokotela bakwesizwe bajabulile umfana omhle njengekhehla lomlungu. Lo nyaka lo ngizothenga imoto mhlambe iveni lo nyaka lo ngizoganwa lo nyaka lo ngizokwakha amakotishi kushuthi impilo ihamba kahle Iyaqhubeka. Ingane yami iqedile esikoleni mina ngifundisile mina wangithatha ngimfundisile iqedile u10 phase kahle futhi ingane yami njengamanje ilapha ka Pick n Pay ulapha undodakazi Pick n Pay beyithi ngiyamfica ukuthi wenza ngitshe mhlawumbe ukuthi uGM mengimfica ubudget ethilini umntwana kwekiosk yazi ukuthi ikiosk la dayisa khona amaluzi dayisa khona ugwayi ingane ibhajwe ngale ingane ibhajwe ngalena kunamadoda la i-eshave zamadoda i-eshave into obona ukuthi indlovu uqobo lawo le ithi imimili ibalance ngomkhaba la ngaphezulu mithi izicela lama condom ingane yakhe izisho ukuthi baba try la yabona uyazibuza ukuthi lo budoda bakho le mali othunayo abantwana bakhe basiza kanjani if ingane yakhe entombazane a girl child idayisela amadoda ama condom okulala nama clown cash wena kuthini kuwena ingane yakho lapha espy incike ngodonga neinform etshekile inform spy kazi beyiqonde angazi kwenziwa yini ihlula Pick n Pay ayikazi nje iqonde njalo hlezi ubona ngathi mhlawumbe ithathwa koyinikezwe omunye
incike lapha ethilini idlalisa ilotho la ibamba namadoda amanikeza amadoda amakhondom ngoba ithikithi lakaphuma. No, madoda ake sisebenzeni njengabazali. Start to love our children as a gift from ithongo if ukholelwa kuyona, as a gift from God if ukholelwa kuyona, and treat this thing very precious. Refuse your child to be embarrassed. Yini echazayo emakhondomeni nomuntu olala neClan Cash point? Yini echazayo? Ichaza ingane yakhe ikhuluma ngale jele, yazini ngale jele. Yazini ngale jele echazayo. Yabona baba nansi ijele uyimunca nje manje. Ngeke madoda. We are not doing well. We are not doing well. Ake sizame ngenye indlela. Sifihle ngane zethu ehlazweni. Or least sacrifice le breakfast yakho nalotsholo ophuzayo. Njalo ngesonto uholelele ngane zakho. Kuze ukuthi singagcini zobhajwa lapha. Yes, singagcini zobhajwa lapha yana. Because lezi abafana uzinakekela ngendlela ezisimanga ukuthi uzakhe umuzi wakho fuseke ubani ubheka umuzi lo hleli phansi kwebridge wakho umuzi wakho ungantshethi ingane yakhe ihlele Westville 28 yakho umuzi wakho imbokleya ihleli lapha ya no let's love our children, not like, let's love our children. Siyabonga. Babu Dokotela babesizwe babojabulile mfana umhleje ekhehlela umlungu. Siyabonga. Dokotela uyihlabe esikhonkosini. I don't want to lie. Yeah. Ake sihlabele mgama. Ngifuna sikhulume manje ndoda ngokuvuswa kwendoda edlamasi nenyama ebovu. Yo. Ay. Ngiyabona mkhulu, hayi ngeke. Kunakela kakhulu ibhubhe nethamba. Uma indisisi sikhuluma ngale yanto leya, hayi ngeke mkhulu. Sithatha inyama ebovu, sihambe nayo sifike ngifuna sibheke ithuna leli khona lamathuna la ahlotshiswe kahle ba lo muntu oyinemali lo muntu abhaliwa manje uJohn bani sifike ngale ngemuva simbe kulona ngasekhanda. Siphathe inyama ebovu, siphathe iqhude, siphathe injiti, siphathe iparuka amabhaya khona. Sifike simvuse lo muntu bese simtshela ukuthi ekhaya nansi inyama ekhaya khona amasi. La simshela nenyama ebovu bese sithi ekhaya khona amasi maningi futhi. Ekhaya wena uzofika ufaka amasi kwibowl for 3 days uwabeke ungawathinti for 3 days. Emva lokuwachitha uzovuka lo yamuntu omkhulu. Izovuka le nto khehle, izovuka le nto ikwenzele lento wena uyifunayo. Lento wena uyifuna Babu Dokotela babesizwe. Kodwa ngifuna ungiphathele u30,000 preferable awubo cash. Ngoba la mase siyiphahla lento izofuna imali. Angikwazi ukuphahla ngeSMS okunika yona mina. Yeah. Siyabonga. Siyabonga Dokotela. Dokotela lesigubhu ke esidla amanzi emvula. Sisebenza kanjani? Awusichaza. Yeah. Ngangihamba ngiya Akhonuk. Mengihamba ngeAkhonuk izulu lashintsha sasise Carolina. Ngamfonela unkosikazi ngathi yazi ngila eMpumalanga eCarolina ngibona izulu lishintshe linjani ngalapho. Wathi hayi la liyanetha. Ngathi awulana liyaguquba ngathi liyana ngathi ukhiphe lesigubhu sibeke eminyango. Wathi asungena wena amanzi athi hayi sibeke eminyango siyeke. Kwale sigubhu ufuna sidle singenwe amanzi emvula. Ufuna sidle hlagetas. Hayi la hlagetas ngehle mjondolo nje ade kona ingane ziphonse izipantshi phezulu. Hayi. Sifuna kungene umphezulu la shaya umbani kungene amanzi emvula. Sibazo sizoba namandla ke leso. Mase ukuthi ngakusasa mase sibekwe ngishiso ilanga. Azo de-evaporate wonke lawo manzi. Babu Dokotela babesizibojabule siyabonga. Ngiyakuthanda amaswinqo emakhanda uyishiye. Dokotela sesivala. Asikhulumeke manje ngomuthi wesibhamu. Abantu banezithala ngaphandle. And bazi ukuthi the only way ukuthi bathole lento le mawukuthi iyatholakala. Kuthini ukuphala kwa Babu Dokotela? Ukuphabula kwa Babu Dokotela babesizwe. Yabona lapha eParliament mengikhuluma ngomuntu wesilisa ofaka ibhlukwe. Yeah. Ongayena into ecabanga ukuthi iyona. Ubheka icela. Yeah. Akayona into ecabanga ukuthi iyona. Besebenza naye reporter Truro House. Then esebenza noJayZ angazi ukuthi uJayZ ubani. uJayZ wehamba ngoMercedes ML. Ngaleso sikhathi ama bodyguard befike abashiye lapha mase beshintshe behamba ubheka icele wesahlala eJohn Ross 12th floor. Yes.
Hayi umuntu wesilisa lo mkhulu. Hayi umuntu wesilisa lo mkhulu akweletisi. Akweletisi nje mkhulu yamuntu. Mfaka mamtshali. Hayi mkhulu hayi. Udlula kuqala. Umuntu wesilisa lo yana. Indoda leyana ngisho ukuthi ungacabanga ukuthi lento umbone ekhuluma lapha. Lento ekhuluma lapha into esoke ibhalelwe nje. Ubhecela ucele. Ubecela ucele. Uyena oqala wengenawo bodyguard. Bonke labanye ababesaba behlulwe isikole bophaxa babe nabo. Uyena engenawo bodyguard because wathi ngakade abantu abanomkhabo ngaka. Uyihambela yedwa. Engisho ukuthi ke lento esibhamu ufuna uyicabangisise kahle. Iziyabulala inyoni. Kushaya impela. Ayizokushaya impela usebenza izokushaya impela. Hayi bashaba xaka, bashaya mkhulu bashaya. And then lento uvuma ukuthi inyanga ikunika ibhande lesibhamu. Yayicabangisisa. Mkhulu ufakile wena ibhande. Practically uyasebenza nje. Ulifakile wena mkhulu ibhande. Uzothi anginazithi mina. Uzothi anginazithi yindaba ungenazithi. Umuntu. Akanalo ibhande. Yena unento okuvala izithuthi ezingezi la ekhaya. Nawe akakunike leyo nto hayi ibhande. Ukushaya ngempela o17. But now Mkhulu bayashaya ngomthofu. Afuna when it comes to isibhamu khandelwa umuthi vuma inyanga ikunikezwe umuthi kunomuthi mina ngicabala ezinqeni yabo kunomuthi ngicabala ezinqeni mase ngithathe inzipho zakho kodwa usukunemali phela ayi ngizofuna umqondo mase ngithathe inzipho zakho ngithathe inwele ngithathe inzipho zakho lapha ezantsi mase ngithi zilethela kumina bese unginika imali yamaphepha ke phela ngikwakhele uphondo ozosebenzisa ozolengisa lemqaleni lophondo lolu kodwa malihlale la ejacketini yakho khohlwa indaba yesitha ke lapha khohlwa bothi uyothi ufika bebe besuka bethi ufika ubusuka yeah ilonto ke ufuna nihleze niphambana hayi ukuthi isitha sakho sifike siza spoil stuff hayi ungavumi ngoba le yamabhande I'm not against you but I'm against ukuthi kufika inyoni izokudubula ibotha ukudubuleka uma ungadubuleki uyenza ibe nolaka bazothi sesizame kathatha kadubule kuthiwa zamana option B ndocela ngiyaklapha ke lapha mthwale indi straight samena separk ifike igxotshwa ngesitini ekhanda bazokuqukula ngoba vese uyathinteka khandelwa into yokuthi ubaleke iba igwala ngoba umfuna nje ukuba smart kahle bonke abantu abahlakaniphile bamagwala Julius Male mamagwala lesa zinto amagwala nje amagwala bafunda iscript sure phela into edawuthi asaranda nge-firewall because uhlakaniphile idome lezi ezenze iziqhwaga zifile namhlanje yabo zifile engisho ukuthi uma uhlakaniphile ungaconfront u17 ngoba uzokubulala abaxhaki bona ababulalana ngempela ngoba yazi wombukeli abantu abakubulala abakenjwa ukuthi ufile ayibaphathe kabi lonto bakenjwa ukuthi ufile sebefisa ukubulala uma sebekhona ukuthi bakubuleleleni wena sebecabanga ukuthi sebefona ukuthi hey awukho umsebenzi ovela usiqedile ngaliyanto abasho simbulela hayi siqedile awukho umsebenzi ovela ukuthi hayi khona umsebenzi okhona ukuthi useCapital hayi siyaya abazi ukuthi ubulawa wenzeni umuntu awubusithumele lezithombe zakhe izithombe zakhe zisiwe lapha zobe zoprint bazistadishe kahle Babu Dokotela babesezojabulile refused ukubhekana nenyoni sizokubulala siyabonga Sibonga kakhulu Babu Dokotela asivele sigoqa kanje Babu Dokotela sibophe umthwalo wethu sibone sifike ngayo Don't forget to subscribe to Babu Dokotela TV siyabonga Alishada iholi ngabe usuhlupheke kakhulu izimali zakho zivalekile nenhlahla umsebenzi ayibona futhi usukhathele ngomashonisa kanye nenhlahla ekhasino ayikho inkinga yakho ingaxazululeka lapho kumele ukwenze ukuthola nansi iholi ash esisiza abantu abaningi khumbula impilo ayibekelwa nani wena lungisa u1200 rand nje kuphela ukuze bakusize bavakashele manje kule address elandelayo ethi Elshadai Herbal Shop Matches Arcade 349 West Street eThekwini noma bafonele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 Alshadai Holy Ash izoshintsha impilo yakho kangcono